What is going on, you guys? Let's back at another reaction video. So today we're checking out Dlamini Star, best of Umahiu scenes. But before, please guys, don't forget to smack the like and subscribe button, and let's get the channel to 3,000 subscribers. Let's go. Oh baby, azamnandi amanzi. Uyaninuka guys? Ngisalinde kuphela ama-visits and hours and kusabanda kwamanje. Ma ngizobuya masungirasha. Hayi, bazayirasheli ngoma wakho. Adelele Umahiu nge azayirasheli. Irasheli ipho inazo zonke izinto. Irasheli. That's crazy. Ma yazi awu understand. Angithi nawe ukuba ubaba lo sesibedlela. Ngabe ubungahlali. Mina nobaba sashada. Nami uzongishada Umahiu. Chill girl. Kade yazi umshado Umahiu. Well phela manje kusamshado basenhlukene but wawungeke uzumshade yini. Namhlanje nanjole as if like sayijolela nje. Come on Umahiu. Uzothi relax. So ne drama ma. Ya mazumbe kaphuzi. Nawo ama-chips, odriki, okuvela kuhlamini. Mina ngisawubona unesi, ubaby, athi ukunginesa. Kuphela kodwa ngizomfonela uDlamini ngombuzo. Ngce. Itshotha kanjani into yomguli mfethu? Like uma mfethu thunyiwe mfethu yenza mfethu yonke into kahle yabo leyon. Mase zangazi tshontshe lo chocolate like serious. Kuphelele. Shuthi amazi Umahiu Maxwell. Hayibo. Ukulanda phi? Ukulanda. Ayinawe bengeke babezothe sasekuhlala kwena lokho relax. Ungakudla lokho. Awakasha ama visiting hours my juice. My juice. My beautiful pumpkin. Kusasele 10 minutes. Kwaze kwakude shame. 10 minutes. Yazi I'm glad usakwazi ukuhamba. Bengizoba yini nje ngaphandle kwebokhi yakho. Iplaza wonke Umahiu uyahlekisa. Uphuma lapho kuzokushayela yona ibokhi yami. Hayi, usekhaphuma mina la. Oh. Sekhasana. Oh. Ya mina sonke lesikhathi anginakile ukuthi ungaphansi. Andile relax. Hayibo, isekhasana lengibonayo. Hawu, awathi put security ngiyachaza. Chaza. Oh. Asi bengalindele ukuthi uzovuma ukuthi ngichaze. Ona sethi usuze ngempela waqasha lesibhedlela. Haka, phum. Baby, help. Uzowenzani Umahiu? Ngizokuthengela ugwayi. Okay, ngizokuthengela ugwayi owu-2 ne-drink. Ayalikhanya security mfethu. Abomba ukuthi mjida mfethu ihleleni nemawo. Khanya phela nawe mfethu. But mina mengana nokuthi abome ubele security amenzoba yenge inside. Base bembuza umsebenzini nawo mingazi sakhona mina ngibona ukuthi isikhathi sesiphelile mina mingazi mina nje ethi uhambile yabo phela ngiyena unesi mina ngisecurity la ngaphandle. Yabo leona bashaya ngeinqayi mfethu umsebenzini bazo understand nawo. Hayi, angaze ngibone lutho. Qondile mfethu. Diphethe gcwele. Sundays are for lovers.
Maxwell. Awukahle, akulona ngisho isonto namhlanje. More in love. Every day it's a Sunday. Ah, Maxwell, that's so sweet. Thanks, Emma girl. Uthi ngisawunikeza imama PS. Imaki manje Maxwell usuka le uzobatshela ukuthi sawunikeze imama lakhe. Right Maxwell, ngiyazwa ibo ama-vitamin right engadlali ngayidlalela mina. So sweet. Ay, wenzani? Okay. Ufuna ukusunga kushayele walk. Hayi, uzothunuka lala. Ay, awukahle. Wena vele indaba ungakazi umthengela iPS? Nce? Ayibona ibheda kanje relationship. Amantombazane sanaqhathanisa ukuthi mina ngikuthanda kanjani or ngitreat kanjani thina abanye abantu i-relationship. Mfethu i-relationship yabo bajolanga ngama-chocolate tontoni. Eyami nawe akube yithi, abuyibe unique. Singenzi into yenziwe ni-couple like come on, you feel me? Babe, never imagine azayisebenza. Isimane sifoster nje nathi. Mina ngikaze ngiyibone i-vending machine isebenza esibhedlela. Kodwa babe, mina ngifuna ukukhadlisha. Hayi, woza baby. And kade ngagcina nokuthinda sisonela la vele sibancane. Hayi busiswenzani? Ngifuna ama-cuddles. Hayibo. Isikhathi sama-visiting hours kade siphelile. Cela ungiphumele. Hayi Security. nawe awufethu nahambe kubekisweli awena. Yini manje yazi ngisathi ngiyabhema la. Khipha lo muntu. Babe, siza phela. Ngithini? Woza man. Woza. Hayi. Aw. So lonely. Yes. Mina nginengoja saphume ngiyocamuza. Ngizothi ngicamuza mina. Kanti niki compensation noma hewe Maxwell. Hayi man. Nurse. Yini? uMaxwell akalona iphoyisa. Uyi-security and ngisebenza naye. What? Ekusethobela. Manje masuqala uqoma ama-security usuqala ngabantu abasha. Mina kade ngikushela kodwa usangiqoma. Uyi-security? Mana, I can explain. Emsebenzini bazonginikeza promotion soon. Mana-ke ukuthola ipromotion uyi-security akusho lokho kuzoba iphoyisa buti. Ana. Qondile. Into engayifuni amanga. Bengisacela uhambe. Oh gorgeous. Phuma nto. Ephuma. Moxelo mahe naye uzomoshela back. 50-50 baba. Uma promoter as i-security. Kanti awuphi iphoyisa? Thobela please. Security? Awuphume ndoda. Now I feel bad. Tholuba uvukanga wena man. Uvuka wena ndoda. I don't feel bad. Udlamini ingqwele. Kunokukhushukhushu la meqhamuka mina baba. Yini nenzani la? Hayi. Mahewu ungifundela incwadi le. Upside down. Mahe incwadi yakhe ibheke phansi. Khwena bantu. Ngiyabuza baba. Ya imakhuza hey. Siyaphuza phela. Inkinga sibe nesonto elimbi emsebenzini ngakho sithi sizama ukuregistrisa. Baba nakulela sonto siphuma kulona.
Washo kanjani imfica niphuza? Yeah, angithi phela na last week mama kwakuyisonto elinzima. That's why nakhona sasiphuza. Nakuleli sonto wawusho njalo. Lalela makhufana. Alikho isonto elake laba elule emsebenzini or la right. Ingakho ukuthi uyisemsebenzini kungasho ukuthi sibhaki. Kodwa noma kunjalo ke baba, utshwala akuyona nje impendulo. Hey, yadependa ke lapho ma, yadependa. Hayi depend baba. Utshwala abuyona impendulo, finish and clear. Makhuzwayo. Hayi yabo select as embuye emehlweni ethi Makhuzwayo. Azi nje ethi umbuzo olandelayo noma into akazoyisho. Uzwayo edakanayo. Kan. Andani. Ngathi hayi ngiphendule. Ngala. Yini ephuzwayo edakanayo? Makhuzwayo. Impendulo isi utshwala. Well, I guess nabo utshwala buyaba impendulo. Kudiphela nje ukuthi wona muphi umbuzo obuziwe. Mahewu, sukuphapha wena. Wembazi, ungakhulumi nami kanjalo. Dlamini mshayo shayelani manje mahe wenzeni go discipline nje umfazi wakho wena Dlamini uvuma nje ukuthi umfazi wakho adelela abantu bakho umfazi kumele abe respectful abamba leyo nto Hey mahe. Maxwell. Hawu, uyaphi ekseni kanje? Aw, emsebenzini. Futhi masoyile izolo. Oh yini ufuna kuba imanager? Yiwa njalo nje emsebenzini ndoda Hayo. Wema hew. Ngabe ungangiqoshi ngiyawudinga lo msebenzi. Bese ngisumekile njalo. Hayi, lizama wala ke leli bhodlela. iqupa Hlukana nokumina. iqupa wena okay asithele nishawa umngane wakho uyaquleka uyavuka utshethe utshala umuze mtshethe ushawe yimini phile mina na comment section Yazi, shaba ikhanda ngasibe ngishawa wena ngesibhakela. Aw, nxese. Awumeke. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni? ngi Mina Mahewu ungazongiphaphela. Hey, ungakhulumi nami kanjalo mfazi. iqopho zohonqe elinjani ke leli qopho yazi banika kanjani abantu abangakwazi ukulala ebusuku Dlamini mfethu abadinga lona iqopha lakho Hayo. Kodwa baba bekusikhona isidingo sokuthi umshaye kakhulu. Hey bengaqondile man. Baba, awungekho. File. Akafile. Gijima endlini thatha impepho, uyifake esosweni, ufake nomuthi wetangabani. Nento kulayitha shash. senatatazela for shama uthi masatatazela Shasha man. Well, Dlamini good actor nami ngiyona mfethu uma uthi buya le video mfethu ngifaka phela nami mfethu ngizo actor nje lapho mina ngisho noma ngangikhokhela mina mfethu for free nje mfethu ngivele nje yabo lento mase phela ngiphi shout out yabo channel yami mfethu ukukhupha kancane Sale ntombi lapha.
ekhanda sonke emva kwalokho saqhumba phansi. Yo. Hayi, kuzomela ngiqinise kakhulu kwi-dash. Usemusha phela lo December sengaqala ngiqule kusowutshwala. Asambe impela. Khona ngizophelezela futhi ucambala kancane. Hayi, ngiphelezele ngempela, hayi. Oh, okay. Senginayo. Ngizobabingelela phela sandile kwi-video. Sisebenza ngecamera Canon manje. Mfethu ukuthi fafa. Wa indaba yakho. Mahe. Asike sithuma wakho unengane ezifo. Eyokuqala igama layo u1. Eyesibili igama layo u2. Eyesithathu igama layo u3. Eyesine ubani igama layo? It's 2 years, u4. Akuthola. Yangikubambe ngqi. S4 igama layo uMahewu. Nah, Dlamini. Ngci. Akayifici. Ngci. Awe. Come on, Jan Press. Moja. Don't. Much more. Batshele be-subscribe abangilaleli Well, guys, please subscribe. We'll get many likes this year, 2026. This guy is going with a lot of likes. So, bang! Smack this subscribe button. Say cheese after that, no? Away. Guys, keep it cool, eh? Like, shout out, brother. Moja. Kuthiwa 1 2 3 4 5 6 7. It's not 1 2 3 Mahewu 5 6 7. 6 7. Okay. Ish. 2026 and Sasha 6 7. What am I doing with my life, dog? Like serious. Mahewu. Camera yami service akatha. Ngayijwayele ukuyisebenzisa but along the way we are operating film. Safuna ukujayela nje ukusebenzisa icamera yami. Oh, mana. Uma ngoba wayinengane ezu4. Oh, mana. Uma ngoba wayinengane ezu4, eyokuqala ku1, eyesibili ku2, eyesithathu ku3. Phela le esenimile. Yebo. Hey, ubuskala sidanje. Akusho ukuthi igama lami ngisiyena uMahewu ngo4. Ayifiki. Wayengaqamba zonke lezi ezinye izingane ngeinamba ebese mina engangiqambi ngenamba. Noma uma wayekwazi ukubala egcine 3. Mahewu. Siyeke. Sikhohlwe yona. Baba, ubuya nini ngikulindi. Wey, mafufayo. Hey, mama, uMahewu usevele waquleka la. Ngisaphuthumisene esibhedlela bese ngiza kuwena. Ngenzela khona sobe nesikhathi sonke nje sentambama. Awulalela phansi ukuthi isithombe yithi wena usuqulekile lala. Oh, okay. Ay, lamjidi. Uquleka tape. Shaya peace sign. Mayo yini manje la sign owenzayo? Peace sign Dlamini. Okutshengisa khona ukuthi angifile but I'm resting in peace. Resting in peace kusho ukufa. Hayi, sho sesenye Dlamini. Usmile manje naMahewu. Wasmile manje naMahewu. Usismile sani le? Kanti akusmile yini umuqulekile? Cha akusmilwa. Mawuqulekile awusmile. Musa phela nawo ukuthetha. Mina angikaze ngiquleke ngiyaqala nqa. Awuqale Mahewu lala engazi ukuthi uzumekile. Yeah, nazo-ke. Athi ngibone. Shayile. Hayi, ngishayile la. Msendele. Mama,
mama. La luqulekile. Hawu. Abasalivusi hewu. Umuntu ngisho ngamhlela nje akanandaba nawe. Eventually, like, let me tell you this, like, it's into the foods. I'm not a motivational speaker or something, but what I can say that, oh, ngamfela umuntu engabinandaba now. For a certain moment, uzothawe mama mele assistant lapho yabo, okay, uyawela bona intombazane qizo shayisa imoto, wena ibhose kushayise wena off. For that moment, uzophatheka kamba how 2 weeks later or 2 days later uzobe sekhohliwe wena. Uzobe seyifunela abanye abafana like yabo leyo so umuntu amazane imbuza ungangifela cha. Ngiyakuthanda impela Dr. Soze ngakufela. You know what I'm saying? Hey. Hoy. Mahew. Wala. Engabe ngikephi futhi. Ngibone ku Facebook uposte isithombe uphethe suitcase kune caption ethi siyongcabeleka #secret location. Akubona ukungcebeleka lokho engikwenza la. Yona la matshe secret location. Maxwell. Igama elithi secret lisho imfihlo. Bengingabhalanga ukuthi ngicebeleka kephi ngobani i-secret. Usuze uyidefender. Hlukana nokuqamba amanga. Qamba amanga yini? Uyibonile ipost yami. Kodwa ula ikhwakho anguboni. Hayi bengisazolike. Nini? Sikephika isidingo sokuthi sibe nama-enemy. Ekubeni sinabangani abayizangoma ezamanika ezingawalike ama-postes. Hey Maxman. Nazonke Dlabe. Kahle kahle wemadoda. Yabona mina into engizele la ukuthi ngizonikhombisa indlela elula ukwenza imali fast. Ungangizini namabhanoyi, ngiwadlala amabhanoyi mina Maxwell. Hayi, yakulona ibhanoyi leli la mina ngaliphutha lewi leli. Awubuke nje la imali esengenzi. Awu. Lento if the app is broken. Awusingqo? Qonda ukuthini lokho? I-app ayisebenzi. Awu la uyibhanoyi. Awu, Dlamini. Dlamini ngiyaxolisa mfowethu. Phunsa. Lisani futhi manje. Babaleka. Awu. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to smash the like and subscribe button, and let's get this channel to 3,000 subscribers. We are so close, we can tell the Shandis. Rather than that, me out. Peace.